Anginibingelele egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu. Nakulobu busuku bangumsombuluko mhla ka-23 February 2026. Ubaba uGazu okhulumayo ozobamba iqhaza ekudrayiveni lenqola ukuba sihlwabuye sihlaziye into engathandwa umuntu emhlabeni ukufunda. Siyakuthanda ukuthi singabantwana beNkosi, kodwa ukufunda cha, ngoba ukufunda kudala ukuthi abantu bahlukane ngenxa yokufunda. Ngcono vele kuthiwe nje singabazalwane kuphele lapho, siyeke indaba yokufunda. Nithini nini? Cha. Thina siyathanda ukufunda. Okay. Amen. Cha, asibonge-ke bazalwane, nge-weekend besinemvuselelo enkulu lapha eMndozo, la uNkulunkulu asebenze kakhulu ngabantwana beNkosi ekade besebenza ngokwey'phiwo zabo, kuqala ngoLwesihlanu kuze kuyofika kuSunday. Hhayi, simbonile uNkulunkulu bazalwane. Ne-equation esebenza ngale kwi-maths sayibona ukuthi isebenza kanje ngapha ekukholweni. Hhayi, sayibona bazalwane. Hhayi, angazi uma sophinde siyithole inkonzo enjeyaya. Kodwa-ke siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uyanicija bazalwane, unicijela umsebenzi aniphe wona. Uthi lo mzalwane uBaba Mabaso uthi umuntu obiziwe uyena owazi ubizo lwakhe, thina singeni ndawo ubizweni lwakhe. So ukuthi uNkulunkulu uthe hamba uyokhulumani wena kubantu, asingeni ndawo, thina sikhuluma nathi esathunywa khona. Umuntu owaziyo ukuthi uthunywe nguwe. Ungacabanga ukuthi lento othunywe yona siyayi-understand-a, sizothi nje uma uyikhuluma siyizwe. Asazi lutho ngenkulumo uNkulunkulu ayibeke kuwe. Wena ozoyichaza siyizwe. Manje uyabona ukuthi ukufunda lapho kubaluleke kangakanani ukuthi ungachazi ingqondo yakho, kodwa uchaze umsebenzi uNkulunkulu akunikeze wona. Maqede ukhombe ukuthi nakhu okuthunyiwe, nakhu amazwi eNkosi, nanka. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, nina nonke nithunyiwe. Akekho obizwayo endlini yeNkosi bese kuthiwa yena akathunyiwe. Sonke sithunyiwe bazalwane. Sithunywe ngokwehlukahlukana, abanye bazixembe, abanye bangama-teaspoon, abanye bazipuni, abanye bangamaphini, abanye bazimfologo. Yabona zonke, abanye bangama-tray, abanye bangobheseni, abanye bazindishi, abanye bayizando. Yabo, all these things zirepresenta iziphiwo zomusa, ukuthi mase kudingeka lesi siphiwo kungena sona, sisebenze, siveze umsebenzi uNkulunkulu asithume wona, sibuye nawo. Siyambonga-ke bazalwane uNkulunkulu. Namhlanje bazalwane, last time siqale indaba ethi the everlasting gospel. Saqala sathi Christ crucified and risen. Then seza kuyi-reconciliation completed. Seza kuyi-new creation reality.
seza ku the reign of Christ. The reign of Christ ke sigcine ngaye ngolesine la sifunda khona base-Efesu chapter 1 verse 20 kuya ku 23. Namhlanje na ke bazalwane sizongena sizongena ethempelini. We've got an access to God without the physical temple. Sinendlela yokungena kuNkulunkulu. Singena ethempelini elingakhiwanga ngezandla. Ilapho la i-destination yethu ikhona, la sihlala khona. Asihlali ngoba sesifile. Umzimba wethu, the biological body, usufile bese kuthiwa sesikhane sihlala sikhane sinendlela yokungena kuNkulunkulu. Singena kuNkulunkulu lokhu siphilisiwe, sivusiwe kanye noJesu. Kuthiwa safa kanye naye, savuswa kanye naye, sayohlala ngawesokunene sikaNkulunkulu. Safihlwa kuJesu ukuba sifihlwe kuNkulunkulu. Manje ke sine-access to God through Christ ekade sikhuluma ngaye. We've got the new temple. Amathempeli bazalwane mathathu. Elokugcina leli okuthiwa alakhiwanga ngezandla zamuntu, kodwa lakhiwe uNkulunkulu uqobo. Laba uNkulunkulu uqobo. Saba ne-access ukungena kulo, sangena kulo. Sikulo thina sonke esikholwayo esivusiwe kanye noKristu, sahlaliswa kanye naye. Asiyovuswa, sesavuswa. Asiyophila, sesaphila. Ngiyacela nje ukuthi kuzwakale kahle lokho. Ngiyakhumbula ensimini yase-Edeni. Insimi yase-Edeni, there was God there in the Garden of Eden. There was Adam there. Adam being the priest. Njalo la kukhona khona uNkulunkulu, kukhona umpristi. Kukhona ithempeli. Kwasuka ensimini kwayiwa kuyithempeli laseJerusalem. Lelo thempeli lelo kwakukhona umpristi noma the high priest and the other priest. Wafa uJesu, kwadabuka isihenqo se-holy place. Uma sidabuka isihenqo se-holy place, kwavuleka indawo yokungena. Le ndawo yokungena yavuleka kuphi khona? Kuyi-holy place. Bonke labazalwane ababemi ngaphandle bengasibona abapristi bangena baba ne-access ukuba nabo bahlanganyele njengabapristi. Yingakho kuPeter ethi lapha kukhona lento okuthiwa ubupristi bobukhosi. Lento yokuqala engale encwadini yamakhosi ethi uNkulunkulu wayehlele ukuthi uIsrayeli angabi yenye into, bangaphathwa umthetho, kodwa babe abapristi namakhosi. So leyo nto leyo uma uJesu efa esiphambanweni kudabuka isihenqo sethempeli,
they had an access to go into the holy place. Babe abapristi, babe amakhosi. Ibandla lonke lenkosi uJesu liguqulwa lapho kuba lingabe lisaba nje inoma yini, kodwa libe ubupristi nobukhosi. So uNkulunkulu usebenza ngabapristi nangamakhosi ngoba there is a kingdom that was to that was coming kulesi sikhathi ayethi uJesu lesakhiwo angeke siqhubeke sime kube khona intshe phekwelinye intshe uzowa konke lokho wayezomisa umbuso wakhe ukuba kusuke konke lokho okudala come the new kingdom. Ingakho ke kukhona abapristi kwi-kingdom, kukhona amakhosi. So wayizo establisha into enjengaleyo. So ke seya establishwa yingakho ke manje sekuthiwa kithi kwi-everlasting gospel we've got an access to God without the temple. Itemple lokuqala sithi liphi? Eden, the garden. Itemple lokuqala le nompristi walo owathi ma engamlalela uNkulunkulu wakhishelwa ngaphandle kwaba ukufa kwakhe, not biologically but spiritually. Wayesazofa biologically kodwa wafa spiritually ngoba uNkulunkulu wayethe uma udla lokhu uyofa nokufa, wafa spiritually. Lokho akuchaza ukuthi ukufa kwakhe spiritual kwasekuphelile, wayesazofa physically noma ontologically. Yenyuka lapho. Okay. Asifundeni ke bazalwane. Sizofunda umaHebheru 10 verse 19 to 22. Hebrew 10 verse 19 to 22. Nisekhona kodwa? Yebo sikhona. Hayi bengisendlala nje bazalwane, bengakasho okukhulu. Bengisendlala nje ukuthi nibe nayo i-background yokuthi zonke lezi indawo kune-temple. Ensimini Eden was a temple and uAdam engumpriest. EJerusalem there was a temple eyakhiwa uSolomon, yabhidlizwa yaphinde yakhiwa futhi ngesikhathi senkosi ubani konje inkosi okwathi makuzalwa uJesu wazalwa kukhona yona uHerod. Then kwaphinda futhi lelo temple lelo lawa ngo-70 AD kwase kuma ithempeli lesikhuluma ngalo ke manje elingasakhiwe ngezandla. Abapriesti bonke indlela yepriesthood isishintshile lapho, sekuyibo bonke abangcwele bangabapriesti namakhosi. Whenever there is a temple, there is nowhere where uNkulunkulu athi yithempeli leli angabe bikho umpriest. Kuleli lokugcina sekungena umpriesti namakhosi, ningabapriesti namakhosi. Okay, sesilapho ke manje uma sishumayela the full package of the gospel, yilezi zinto efanele siyinake umgwaqo wethu lo, awukho omunye. Ivangeli laphakade yilo leli. Ngeke ngezwa omunye ethi ivangeli ezintweni eziyophela ethi yivangeli nalo liyophela. Ivangeli bazana nalipheli ngoba kuthiwa leli thempeli leli sesikulo kulona leli thempeli ukukhanya kwakhona imvana, thina sipha ngaphakathi kulo, ngaphandle kukhona lonke uhlobo lwabantu, izinja neziphingi nezifebe nani. La ngaphandle sibamemela la emzini
ukuthi bazongena embusweni. That is the kingdom. Kuthiwa you are preaching the gospel of the kingdom of God. This is the kingdom. That is the finality of it all. That is the end. Where are we calling people to come? We are calling them to come to the kingdom. The church of God is not the kingdom, but the kingdom of God is where the church is. Angazi nisangizwa? Amen. Yes. Silalela mfowethu. Yeah. So asifundeni ke bazali bami. Akufundeni. Amen. Amen. Sifunda kumaHebheru chapter 10 verse 19 Yeah, to 22. to 22. Ufunde ngalendlela. Umyalo wokukholwa Ufunde ngalendlela. nokuthembeka. Ufunda ngalendlela ke engakufundisa ngayo. Yeah. Amen. Amen. Ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Yeah. Verse 20. Ngendlela asivulela yona, indlela entsha ephilayo, edabula isihenqo, okungukuthi inyama yakhe. Verse 21. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Masisondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa, zifafaziwe izinhliziyo zethu, kungasekho valo lokubi, umzimba wethu ugeziwe ngamanzi acwebileyo. Amen. Hayi. Yeah. Nanti ke ivangeli laphakade. Amen bazalwane. Yeah. Ngiyaxolisa, sinomzalwane la, sinomama uLubisi, ucela naye ukufunda ngesiXhosa. Oh, yes. Amen. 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 Amen, ma. Ngiyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Uverse 19 wethu ufundeka kanjena. Ngoko bazalwane, sinokungafihlisi nje ukungena kweyona ngcwele ngalo igazi likaYesu, ngendlela entsha ephilileyo awayisungulela thina, iphumela esikhuselweni. Oku kukuthi enyameni yakhe sinombingeleli omkhulu nje phezu kwendlu kaThixo. Masisondele sinenhliziyo eyinyaniso, sinenzaliseko yokholo, sifefiwe inhliziyo zethu, sisusiwe isazela esingendawo. Hey. Masithi sihlanjiwe nje umzimba ngamanzi amhlophe, silubambe uvumo lwethu. Amen. Amen. Sifafaziwe, sigeziwe ngamanzi amhlophe. Asilibambe uvumo lwethu. Konjwa imaphi lamanzi esifafazwe ngawo? Aphuma. Aphuma embundweni. Oh yes. Hey, umbundwini amagama. Aphuma embundwini. La manzi la afika ayenyuka afika emaqakaleni.
ayenyuka afike emadolweni, ayenyuka afike okhalo, ayasuka lapho asengamanzi amaningi ongaswima kuwo, ongabhuda kuwo. Kuthiwa lamanzi ayesuka embundwini, ngamanye amazwi emsamo ethempelini, endaweni engcwele embundwini, ebukhoneni bukaNkulunkulu, kwi-Holy of Holies. Ahambe lamanzi adlule azayofika kwi-Dead Sea. Kwi-Dead Sea kuney'nhlazi, iswayi lakhona lenza ukuthi i-oxygen ingabibikho impilo khona. Uma lamanzi afika elapha ulwandle okuthiwa i-Dead Sea. Uma elapha ulwandle konke okuphakathi lapha kwi-Dead Sea kuvuke kuphile. Yini leyo? Umoya oyingcwele. Ngesikhathi uJesu ehamba wathi ngizonishiyela umduduzo, umoya oyingcwele ozohlala phakathi kwenu. Uma ehlala phakathi kwenu, yena ozobe enikeza impilo kubo bonke abazozwa ivangeli elishunyelwa abapostoli. Yena uzobenza nje umsebenzi wokubageza ngoba babuya ezonweni. Njalo uma ona ngokucabanga umuntu, amanzi ayamgeza, ayamphilisa, asusa usawoti, the heaviness of salt, owenza ukuthi impilo ingabibikho. Amanzi ayehlalele lokho, ngamanye amazwi umoya oyingcwele uhlalele lokho phakathi kwabazalwane, uJesu engasekho, esehleli ngakwesokunene sikayise. So-ke ulwandle njalo kulo kukhulunywa nabezizwe abazolandwa baphiliswe nabo, ngoba uNkulunkulu umsebenzi wakhe bezowusebenza phakathi kwabaJuda, abezizwe bengafakiwe, beyimhambane, bekude noNkulunkulu. So lamanzi aphuma emsamo, sekuthiwa nani ninenikude, sondelani. Nakhiwe la, nakhiwe kanye nalaba, nichumane nibe mzimba munye, nibe into eyodwa. Kwakhiwe isidalwa esisha esivela phezulu, esikhandwe ngokukamoya kaNkulunkulu. Bazalwe-ke abantu. Awungibuyelela-ke ngeXhosa kuverse 19. Verse 19 baba. Yebo. Ngoko bazalwane, sinokungafihlisi nje ukungena kweyona ngcwele ngalo igazi likaYesu, ngendlela entsha ephilileyo. Amen. U-19 lo saqedela yena. Sengisiya naku-20 22. No, ku-19. Ngoko bazalwane, sinokungafihlisi nje ukungena kweyona ngcwele ngalo igazi likaYesu. Ungafihlisi yini? Ungafihlisi uzoyibeka kanjani? NgesiZulu ukuthi ngokucacileyo. Okay. Ungafihlisi ngokucacileyo, ngokuclear. Okay. Yes. So-ke ixoxa-ke le ndaba ukuthi awuyifunde ngesiZulu nga? isiZulu verse 9. Uthi ngakho-ke bazalwane, njengokuba sinesibindi
sokungena endaweni engcwele ngegazi likaJesu. Ya, nansi-ke le ndaba. Sinesibindi, singena ngokucacile okungafihlekile negunya lonke with all authority. Yes. Asesabi uma ethi umzalwane ngolesihlanu uAdam bonke bayafa, akekho ophilayo nowenza kahle ufile. Kwaseqhamuka lo ofike yena wazolamula ngokwesiphambano emthini wesiphambano wehlazo. Wazothi bonke abangene ngokucacileyo, abangene ngegunya, bangene bemsulwa kunembeza benganacala ngoba igazi likaJesu lihlawule konke. Akukho ukungabaza ukuthi ungabe niyongena na, ungabe ngempela ukukholwa kwenu nigcine kuyi-level na. Kodwa la singena ngesibindi ngegunya elicacile ukuthi uJesu ufike wathatha zonke izono, waphenduka yena waba yisono endaweni yabonileyo ukuze bona bathole igunya nesibindi sonke sokuma kuthiwe bona sebelungile, uKristu kuphela ongasalungile, okufanele efe ayokungcwaba ungalunga akuthole kithi. Athi mayesengcwabile bese yavuka ngosuku lwesithathu kuthiwe kufa kuphi udosi lwakho na, anqobe uJesu. Bese kuthiwa bonke abakuJesu bazidalwa ezintsha, the new creation, they are in Christ. Uma ufuna ukubulala ingane esesiswini somuntu wesifazane okhulelwe, kufanele kubulala unina kuqala ukuze ingane ibulawe ukuthi oxygen ayisayitholi. Hayi, anikho nina? Uma sihlaba inkomo isinomgayo, ngamanye amazwi isimithi, iyaphuza ukufa ngoba inkonyane isuke ingakafi. Kodwa once kwafunina inkonyane iyafa ngoba ioxygen ayisekho, ngoba inkonyane iphila ngokuphila kanina. Uthi uJesu indodana yakhe uyiphe konke ukuphila kwakhe ukuba iphile ngakho. Okholwa yiyo athola ukuphila kukayise okusendodaneni ukuze angasayiphileli yena, aphile ngokuphila kaJesu. So yingakho-ke singasenzi lutho thina, sifike singene ekuphumuleni njengo-Israyeli edlula ehlane. Uma ingena ezweni lesethembiso wafike waphumula ngoba impilo yonke yayilapho. Uma uMoses kuthiwa kakhulume, uMoses ujwayele ukushaya, washaya akangakwenza ukukholwa yizwi okufanele likhulume ngomlomo kwenzeke into uNkulunkulu ayifunayo. Kwase kuthiwa woza Moses, wathatha uMoses wasiwa ezweni lesethembiso, wafike walunguziswa khona, wathi uyalibona-ke izwe lesethembiso linje, kodwa wena ngeke usangena ngoba awulukholwanga izwi lami, ushayile kuthiwa khuluma. So-ke bazalwane, la sibizelwe khona sibize ukuba singene ngesibindi, ngokucacileyo, ngokungafihlekile, ngokusobala, ngegunya lonke nangamandla onke, ngoba asisenasi ibala enhlizweni yethu, asisenakho ukuyisola ukuthi ngingahle Nkosi yami ngingangeni. Bayajabula abazi ukuthi bawungena, kodwa la sonke sinesibindi sokungena ngenxa yegazi lakhe. Amen.
Amen. Asiyeke ku20. Xhosa qala. Wemgo. Ngendlela entsha ephilileyo awayisungulela thina. Awusukani madoda. Iphumela esikhuselweni. Oku kukuthi enyameni yakhe. Usewu20 lo. Yes. Hey, awucothoze kancane kule ndaba imnandi. Awucothoze. Ngendlela entsha ephilileyo awayisungulela thina. Mana. Indlela entsha yiphi endala? Come on class, yiphi endala? Old covenant. Thandela lokhu kona phone lami ngoba uyagadla nje. Mawukhona? Hayi suka uhlala. Usidalele indlela entsha. Sorry? Ngisho futhi indlela endala umthetho. Indlela endala umthetho. Yabona uma umuntu eshuma engakalazi ivangeli, engakayazi indlela entsha, uthi noma esekhuluma kwi-new covenant, akhulume ngokwendlela endala, ngokwendlela yomthetho. Jesus. Athi uma abantu begeja ukuthi nokuthi bonke labantu bayalahlwa ngaphandle bayizoni. Usashumayela izwi lomusa ngokwendlela endala. Hallelujah. La akulahlwa umuntu, la bonke bamsulwa kunembeza wabo. Abanali icala. Kodwa once washumayela umthetho, noma ungathi abazalwane basindisiwe, kodwa ubusuqhamuka wena njengomvangeli womthetho, ubenza ukuthi bahluleke bonke endlini bavele uthi pho songena pho. Umvangeli womthetho ke lo. Angeni umuntu kumvangeli womthetho. Ngoba kuyena kuyenziwa kuze ningene. Ngapha emseni akwenziwa, kwenza uKristu. Inkomo mayinenkonyane eswini ayenzi lutho inkonyane. Inkonyane ichuma empilweni nje, iyasakha nje kuphela. Nengane yakhe eswini sakho yenza njalo. Sinjalo ke nathi, we are in Christ. We are connected to Christ. We do not have our own connection. Only Christ owenza ukuthi thina siphile. Ngokwendlela endala, yes, ukhona izinto ofanele kuzenze. Ugcina amasabatha, ugcine lokhuya, ucheke nokukholwa kwakho ukuthi usekukho yini ukukholwa. La sicheck ukuthi sisekukho yini ukukholwa ngoba uyena owenza umsebenzi. Thina automatically impilo yethu sishintshiwe, asenayo enye into esizwayo la kithi. Hayi aningizwa nina. As long ephila uKristu siyaphila. Yes. Yes. Ingekho nje into ewukufa kuKristu ukuthi uyokafe, akukho ukufa kithi. Yes. Uma Adam befa bonke noma benza kahle kuthiwa nifile noma nenza kahle, uKristu ungumgibe wethu. Niyawazi umgibe la kuphoswa khona impahla. Yes. Noma iwardrobe. Amen. Ila siphosa khona yonke. Yabona uke wathi umzalwane izolo,
ngisho izangoma lezi ezibhulayo ezishaya umshasho lapha se uJesu ngegazi lakhe usewasebenza sekusele nje ukuthi kufike ozoshumayela izangoma sikholwe yilokho sivume ngomlomo automatically izono zaso zonke ezithethelwa kubuzwa lutho. Amen. 21. Oh, awuqedanga u20 ne? Simqedile bona. Ngesiphosa. Simphinde ngaku20. Okay. Sichazile ngendlela entsha ephilileyo awayisungulela thina. Awuzwe. Iphumela esikhuselweni. Wayisungulela thina indlela entsha iphumela esikhuselweni. Isikhuselo sethu inyama yakhe. Eyadatshulwa ukuze singene sonke. Singene ku-new covenant. Ya 21. Kukuthi enyameni yakhe sinombingeleli omkhulu nje phezu kwendlu kaThixo. Sinombingeleli. Awufunda isiZulu ke lapho sithini? Verse 21 uthi sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Yes. Umpristi omkhulu angithi kwaIsrael bekade endlini endala endleleni endala simuva siyendleleni entsha bekukhona umpristi omkhulu. Manje sesinompristi omkhulu okungubani okunguJesu. Umpristi omkhulu kwaIsrael ubenzani? Ubekhuluma noNkulunkulu alethe igazi ley'nkozi neley'mbuzi ukuba thethelele bonke abantu izono zabo uNkulunkulu uma eletha lelo gazi. Manje sesinombingeleli ngamanye amazwi sesinompristi omkhulu. Ya onjani? Baba. 21. Ngesizulu. Umpristi omkhulu ya. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Ya. Sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu. Yini indlu? Yakhumbula ukuthi ade ngikhuluma ngelokhunga, ade ngikhuluma ngamathempeli amathathu. Yini indlu? Hayi, khulumani ngelanguage engikhulume ngayo. Yithempeli, indlu yokomoya engakhiwanga ngezandla. Siyiyo ke leyo ndlu. Indlu kaKristu esiyiyo thina. Chapter 3 umaHebheru verse 6. Awugijime uyofunda lapha. maHebheru chapter 3 verse 6. Yes. Kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe esiyindlu yakhe thina. Yayibona? Uma sibambisisa. Ya. Uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. kuthini ke lokho? Kuze kufika ekupheleni. Ithini ikhuluma kobani leyo nkulumo leyo? Kunini lapho? Last days. Ikhuluma bazalwana abaku-transition. Yes. Ababe kuyi-transition. Kuma last days. Ngamanye amazwi uma ufunda chapter 8 khona lapho uverse 13 uthini chapter 8 verse 13? Chapter 8 verse 13. kumaHebheru chapter 8 verse 13. Yes. Ngokusho lokho ukuthi
esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekudala kuseduze nokunyamalala. Angithi uyezwa ke la, kwase kuseduze ukuthi i-old covenant umthetho unyamalale ngoba kwase kuzongena isivumelwano esisha lesi sifunda ngaso la ku chapter 10. Amen. Itho kudala kuyedlula manje kuqala okusha. Nompristi uma kushintsha isivumelwano, nompristi uyashintsha. Umkhulumeli uyashintsha kungena omunye umpristi. Asikwazi isivumelwano ukushintsha umpristi angashintshi. Jesus. Nomthetho uyashintsha. Now funda ke chapter 12 verse 28. Sidila nje ngomaHebheru namhlanje. Hayi, usukile. Ngithanda ukubhala ukubhala. 12 verse 28. Ngakho-ke lokhu samukeliswa umbuso ongenakuzanyazanyiswa. Masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokuthuthumela. Amen. Umbuso lona onjani bazalwane? Onganakuzanyazanyiswa. Unshakable. Umbuso omphakade lo. Kuma last days wedlula umbuso okadumile. Kuzongena umbuso omusha, ungena nompristi omusha, ungena nesivumelwano esisha okungukuthi the new law, the new high priest and the kingdom that is unshakable. Omphakade. Kulapho ke la sibabizela khona bonke abantu, sibabizela kwi-kingdom engaseyuphinde inyakaze. Sibabizela embusweni waphakade. La khona kungasekho ukufa, kungasekho umthetho, kungasekho sono. This is the kingdom where we are right now. Indlu kaNkulunkulu. The kingdom of God. Ake sime ke lapho namhlanje. Ngizwe uma kukhona mhlawumbe ongaba nombuzo. Yes. Akekho. Asikhulekeni ke bazalwane mangekho nombuzo.